Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibuke lesi sibalo esiphambi kwethu. Sine square root phakathi kukhona u7x plus 9 eceleni sino dx. Mase sibuka lesi sibuzo sethu ekusebenzeni ne-u substitution. Sifuna ukuzibuza ukuthi engabe sokwazi na ukuyisebenzisa i-u substitution kuso lesibalo sethu. Ngiyaqala ke ngiyagoqa okokuqala njengenjwayelo komela ukukhumbula ukuthi okungaphansi ikona esikubambisa njenge-u substitution noma njengo-u ikhona la substitute khona noma ikhona la sisatha khona njengokuthini njengokuthi ikhona la kuzoba khona u-u okhona bambaba abaningi. Uma sekunjalo ke sesingathi u-du over u unela u7. Kodwa ke bawuthi uyasibuka isibalo sakho uyawubona u7 phezu kwalapha kwa7x plus 9. Awukho u7 uhamba wodwa la bungasubhekisisi. Okusho ukuthi u7 siuthole kanjani? Siuthole uma ukuthi si times sasusa nesenza kanjani kodwa singazange size siphoqa ukuthi isibalo sethu sishintshe. Asithi ukuzama siveze ngalendlela la ngezansi. Ngizothatha ngokuthi ngino a f of x dx wami ngithi equal a sengukhiphele ngaphandle ngithi f of x no dx. Nginze njani? Ngizama ukuveza indlela ukuthi uma ukuthi besisenza lesi sibalo sinesikhathi esiningi saso sokuveza ukuthi u7 singawusumbephi sibe sizozama ukusebenzisa yona lendlela yokuveza ukuthi u7 usungabuqhamuka kanjani. Asibone la singaba no 1 over 7 times 7 ezansi sibe nalokho kufanayo 7x plus 9. Uyazi ku 1 over 7 times 7 ukuthi ngokukhulu nje ukusheshsha nangokukhulu kulula uzosipha bani? Abese sigoqa sithi 7 sesufake ngaphakathi 7x plus 9 dx. Uyabona ukuthi sisebenzisani iformula yale kade ngiyisekele la sehla nayo sayifaka la inombolo zalokhu esinako kwisibalo sethu. Okusho ukuthi sisebenzise nje inamba leyo yokuqala ephambi kwa x njengayona inamba esingahlawumbisa ukuthi iyona esingayibambisa njengo-du. Khululeka. Okusho ukuthi u7x wethu ncase u7 wethu no dx wethu sebengabambana njengo-du ebese u7x plus 9 njengu-u njengoba vele sikade sishilo sesiqala isibalo sethu. Asithi siyaqhubeka. Sino 1 over 7 sibe ne-square root sika u esimele inamba ekade 10 ethe 7x plus 9 seku-u sesisubstitutile sesithe u-u. Sithini? Du. Uma sesingene nento njengalena ke sithatha manje impendulo zo square root za aba u singathi 1 over 7 square root u suyaphuma njengokuthi u siyawukhipha ku square root sibe njani sithi 1 over 2 base siba no du. Uma sekunjalo ke khona ukuzosizakala ngizama ukucacisa u no du. Khumbula ukuthi ubukade uyinamba eme kanjani ingakho nje ngizama ukucacisa ukuthi kupho kade kuyi substitution. Ngizokhumbula ukuthi ke ngisuke ekutheni ngithi 1 over 7 lo 1 and a half noma lo half so wenze njani? U-half ulandelwa u-du sumisa kanjani? Siba no u 3 over 2 sibe no 2 over 3 ngalana ukuze kuvuleke ithuba lani uma sekukanjalo. Sino u ngapha. Khumbula u wethu othwele u1 over 3 kube u-du. Sesingathi plus c. Khumbula ukuthi u-plus c wethu sukuzama ukusiza kuphi? U-plus c wethu sukuzama ukusiza ekutheni uma kukhona okuphinda phindanayo noma kukhona okucishe kufane kwisibalo sethu sikubiza nge-constant usi wethu sukumele lokho. Kungawukhohlwa nala izansi njengoba sesithola u2 over 21 sibe no u 3 over 2
suthatha kanjani u21 u21 wethu uthe 7 times 3 kwaphuma u21 ingakho sithe 1 times 2 kwaphuma u2 sino 2 over 21 u3 over 2 sibe no plus c osipha bani u2 over 21 base siyabuyela kwisibalo sethu ungathatha nje ukuthi usiguqule isibalo sakho noma uthi ukusibheka futhi ngithathe lokho kuphezulu nje ngokwehlisela ngezansi uthi ukubheka nje futhi ubone ukuthi akuzukubuyisela yini endaweni efanayo noma phezulu usungasizungeza ke isibalo sakho uzikhumbuza ukuthi usuka phi naso nge-u substitution esophinde siyenze nje kuyibale landelayo.